batheleke ngobuningi babo abaholi bamazwe ngamazwe ku-G20 Summit. UMengameli Cyril Ramaphosa ukhuluma ngesikhathi sengqungquthela ye-G20 eSandton Convention Centre mhla zingama-20 kuLwezi 2025. UMengameli Cyril Ramaphosa ukholelwa ukuthi akumele kube nokubekezelelana phakathi kwamazwe abeka engcupheni ubukhosi bezwe lomunye umbuso. Ukuphawula kukaRamaphosa kuza phakathi kwezicelo ezikhulayo zokuthi kube nokubambisana okuseqophelweni eliphezulu emhlabeni wonke. Izingxoxo zizoba phakathi kwezindikimba ezibalulekile ezisetafuleni ezingxoxweni ze-G20 ngaphansi kwehhovisi likaMengameli waseNingizimu Afrika okumele ziphele kule mpelasonto. Ukugxekwa okucashile mayelana nezizwe eziyizixhwanguxhwangu nakho kuza phakathi kokukhathazeka ngendlela uMengameli wase-United States uDonald Trump abheka ngayo inqubomgomo yezangaphandle, echazwa ngemfundiso ethi "iMelika kuqala", enokungabaza okukhulu kwendabuko yezizwe eziningi. URamaphosa ukhulume nezithunywa ekupheleni kwengqungquthela ye-G20 eSandton Convention Centre ngoLwesine, lapho abaholi bamabhizinisi abavela emazweni angamalungu e-G20 behlanganyele nabanye bemboni emhlabeni wonke. "Singamazwe azimisele, futhi sidinga ukuphathwa ngokulingana. Ubukhosi bethu budinga ukuhlonishwa. Sidinga ukuhlala etafuleni njengabantu abalinganayo futhi sibe nesabelo esifanayo solwazi, isabelo esifanayo samakhono ngaphandle kokuhlukumeza omunye." Abaholi abaningi basemhlabeni sebese-South Africa kwingqungquthela yabaholi be-G20. Abaholi abavela emazweni anomnotho emhlabeni batheleke eGoli nakuba ingekho i-US ezothatha isikhundla sikaMengameli we-G20 eNingizimu Afrika. UMengameli wase-South Africa ukwamukele ukuba yingxenye yezwe lase-United States of America emva kokuba bebethe ngeke belibhade ezweni laseNingizimu Afrika ngenxa yokubulawa kwabamhlophe. UMengameli Cyril Ramaphosa, ngakolunye uhlangothi, uthe lolu hlelo lwe-G20 luqhubeka phambili ngokufanele, uma ikhona i-US noma ngaphandle kwe-US, ngemuva kokuthi uMengameli uDonald Trump esabise ngokuvimba ukwamukela kwanoma yisiphi isimemezelo esihlanganyelwe.